Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Musa Mseleku, abanye bamazi Uthando Nes'thembu. Musa Mseleku odumo noThando Nes'thembu. Lana unamakhosikazi akhe amahle uMangwabe noMakhumalo. Umikhona nje into le eyodwa esingathi singayisho yabo singayidebate. Mahle amakhosikazi kaBaba Mseleku, bahle labo mama, mahle lawo makhosikazi. Lana-ke ngoba uhamba noMangwabe noMakhumalo, uzobona uMangwabe noMakhumalo ibona futhi abaveze ku-social media. Uthi-ke it looks so easy but actually it is hard work. Hayi cha, khona sayivuma ngoba siyibona ishow le abaqale ngayo ukuthi isibavulele iminyango eminingi namakhosikazi athola udumo, nabo bakhona izinto abazenzayo eceleni. Akukho okuningi kule video. Sisalinde useason 6 esesibonile futhi ukuthi useason 6 uyashuthwa. Mawungakaboni ukuthi useason 6 uyashuthwa, ngizoza ngizokuvezela ukuthi ngikubone iblog ukuthi baphezulu ka season 6, angazi ukuthi bazoqeda nini kodwa baqalile ukushuthwa season 6. So mase kufika ke useason 6 ila sobe sesenza khona izinto ezintsha. Okwamanje mangenza Uthando Nes'thembu ama reviews akhona senza useason 5 or izinto ezindala, kuya ngokuthi nje ngibuke kuphi ngathi lokhu ngakhuluma ngakho. Kodwa angizilwe ukuzokanda ngamagama because bakhona bazothi hey uhlele ekhuluma into end. Bengizongcoma nje ubuhle baze babahle oMakhumalo, uMangwabe noBaba Mseleku. Our faves uMakhumalo noMangwabe. Ubaba Mseleku uthi nje into yethu naye sixabana naye sengena lapha kumnakwethu manje yena simthanda u10%. oMakhumalo sibathanda 100%, amakhosikazi sibathanda 100%, ubaba Mseleku u10% ngoba asimazi ukuthi ugudla kuziphi izintaba, nalo sibindi wakhe uyabulala uyaphilisa. Wena unganyenzela khona. Mawuyithanda into engiyenza la, please subscribe. Mawungayithandi ngiyaxolisa. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.